Egameni lomnyango wezemfundo sithokoze khona nesikole saseThemba Lethu ukubona unyazi luthumela ibandla ukuba lizonikela ngeuniform kubantwana abantulayo kulesi sikole saseThemba Lethu. Ithemba ke siliphethe unyazi lwezulu okuyilona lusithumile namhlanje siphakamisa ke udumo sibhekisa kuye uNkulunkulu wethu owushembe. Siyabonga kakhulu. Inhloso yethu bekuthi nje sesidlulise lo msebenzi njengoba sithunywe ubaba uNyazi which is a back to school project. Njoba silapha nje sithunywe unyazi lwezulu siza neThemba Foundation neqabetho senhlalamafini Cricket. Sijabule kakhulu ukuba la namhlanje. Siyabonga nje nakhulu indaba enkulu, indzaba enkulu ukuthi sijoyine namhlanje ukuthi nibe nathi. Siyabonga ukusekela kwenu kakhulu ngaso sonke isikhathi sohlezi sikuthokozela. Ngiyathokoza. Isiqabetho nesiza neThemba. Siyabonga kakhulu sekwenzekile konke. Sibonga kakhulu kuNyazi. Siyazi inhlanhla engaka esivelele ukuthi ibivelaphi inkosi yami. Sithi nangelinye ilanga siyakhuleka onyazini ukuthi luqhubeke lusikhumbule nje njalo ngoba siyisikole esihlwempu. Siyajabula kakhulu, asinawo amazwi okudlulisa ukubonga kwethu. Sibonga lokhu okungaphezulu. Ngiyathemba nabazali nabo besazoyibongela bajabule kakhulu, kanjalo nabantwana bethu bajabule kakhulu. Thina ke siwothisha nje we are over the moon. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sithi lo mqondo ofikele unyazi ukuthi nathi sibalwe uqhubeke njalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga singabazali baseThemba Lethu ngalefunda la ekhaya ngosize ngathi siliphe abantwana bethu uniform. Athi inkosi siyabonga baba uNyazi athi aqhubeka phambili aphinda sisiza ngokulandelayo. Siyabonga kubo bonke abakhona la, abazali nabantwana, umhloli nothisha abakhona lapha namhlanje. Siyathobeka nje kakhulu. Siyabonga kakhulu siyi-SGB yesikole. Siyabonga kakhulu enikwenze kuthina nikwenze nakwabanye. Sijabule kakhulu, siyabonga nathi sitholile, nathi sokrayonisha, nathi sobhala. Siyabonga kakhulu. Njengoba nje ngiphethe lana ngiphethe ngisho ama-coloring books for the kids. Yonke ingane ekhona la esikoleni got something. Kodwa inhloso yethu bekuwukuthi sikwazi ukuthi sinikezele nge-uniform esikwazi ukuthi sidlulise ebantwaneni labo kade bedinga kakhulu. So inhloso yethu bekuwukuthi nje sidlulise lo msebenzi njengoba sithunywe ubaba uNyazi which is a back to school project. Silapha ke emsebenzini omkhulu esiuqalile ngokubambisana ngokuthunywa ezulwini njengoba sengishilo ukuba sambise izidingo lezo umphakathi wakithi ongayidinga ikakhulukazi ngoba silapha esikoleni iThemba Lethu Primary School eNanda. Umsebenzi ke uyaqhubeka ukuthi uShemba kwazi ukubhekelela labo abazohlomula. Siyacela nje ukuthi uNkulunkulu ahleze nathi njalo njengoba esithumile lo msebenzi ukuthi siwenze ngokuthembeka phambi kwakhe, sisabe yena ngekhathi zonke. Ngake siyacela ukuthi ke ongenzeke adibane nale ngxoxo noma nalo msebenzi kuzo zonke inhlobo zokuxhumana ikakhulukazi esiteshini esikhulu noma kwi-media enkulu yebandla lethu lamaNazaretha okuthiwa indaba enkulu esibona umsebenzi omuhle wenzayo newenzela ibandla. Kasijabulisa ke thina lokho ngoba nathi siyalithanda ibandla. Siyabonga ngondaba enkulu. Socela ukuthi ohlangana nalo msebenzi ayibuza ukuthi isiza neThemba nesiqabetho angaxhumana kanjani nayo azama ukuthi sithole uxhaso oluningi ngoba uxhaso esitholayo nathi akulona olwethu ukuthi egameni loNyazi sidlulisele kubantu. Akukho thina okuzakithi kodwa ukuthi idlulisele kubantu. Uthi ke nalabo abanesifiso sokuthi bangaphosa ezivaneni ekushintsheni impilo zabanye, siyacela ukuthi bangasondela ekutheni umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke phambili. Siyabonga kakhulu.
Qala grade ba? Oh. Sanibonani bangani. Ninjani? Nase nacula kahle nibahle futhi. Yebo. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela igama lami nginguzabelo Hlabisa from Esizane Themba Foundation. Sihambisana nesiqabetho sizokwenza umsebenzi wonyazi. Lokho esizokwenza namhlanje kuwumsebenzi omkhulu kuthina ebesikade sifisa ukuthi siwenze. Kodwa ke njengoba sesila akuwona amandla ethu kuamandla wawo wonke umphakathi obambisana nathi njengoba nathi sithi sesibuyisela emphakathini. Ngizoba nabo abantu abazositshela the purpose ukuthi sizowenzani la ekhaya, but bengizocela ukuthi nje siyazi ukuthi yonke into iqala ngomkhuleko, abangani sebehlabelele kahle kangaka. Ngiyacela ukuthi nje sithole umzali ongakwazi ukuthi asikhulekele, asivulele ngomkhuleko bese siyaqala. Phakathi kwethu wehlelwe umshophi, kodwa ke uNkulunkulu yonke into uhlale eyihlelile. Inhliziyo yakhe ikanye nathi, ubefisa ukuba nathi kangangokuba ubelokhu efonile ethi ngaze ngaphuthela. Sengibekile kuthisha omkhulu ihambeli zethu njengoba kubazali sasibhalile incwadi, bafikile ukuzobuyisela emphakathini wethu. Ngeke ngize nginabe kakhulu mina, kodwa ngiye ngathi ngicela ukusebenzisana noMr Zulu kube uyena ozosinabela kabanzi. Ngicela ukudedela uMr Zulu. Ngithokoza kakhulu ngethuba engilitholayo. Ngicela ukuba ngibingelele abasivakashele Esizane Themba kanye nesiqabetho, abazali bethu abakhona kanye nabafundi. Muzwe lapho siseqala ngapha ngahlabisa ngotsha ethi benza umsebenzi wonyazi. Angazi uma ngizwe kahle.
ngokwaZulu isibongo. Siyabonga kakhulu ke lolu suku mase lifikela esiphethweni salo kumbe kuvuthondaba. Ukuba khona kwalo ngangithintiwe abanye abafowethu abasebenzela ke unyazi ngaphansi kweorganization abathi isiza nethemba ekuthenini sihlonze abantwana bethu esinabo esikoleni sakwashangase esibonayo ukuthi mhlawumbe bengasizakala ekuthenini bethole umfaniswano wesikole. Ayikho ke i-criteria engathi ayinkulu engaka eyasetshenziswayo kwakubanje ukuba sibheke abantwana ukuthi hayi lo ngathi ushoda ngecathulo lo ngathi ushoda ngani sase sidlulisela ke ubona. Namhlanje ke usuku olunjeka nalolo sithokoza kakhulu. Abangani bethu abahlezi ngale yangemva ongama client asilethela kwaShangase ongatholanga namhlanje umfaniswano usazowuthola futhi ngelinye ilanga. Sizwana bangani? Sizwana? Ngabikho sophatheka kabi ethi hawu ubani uphuma ephethe ubani uphuma ephethe mina ngiphethe cha hayi ngelinye ilanga kuzoba sizwana ngithi. Siyabonga kakhulu Mageba. Njengamanje sibe socela from isiqabetho ozosichazela futhi more ukuthi kungani sila ekhaya. Njengoba bese chazile kuMageba bese cela ubaba wesiqabetho eze ngapha babukhuzwayo. Thisha omkhulu. Malunga e-School Governing Board. Umkhandlu wonke okhona. Wongqongqoshe bakusasa sanibona? Yeah. Ashe bakusasa ayeye. Ayeye umongameli bakusasa ayeye. Abazali abakhona. Amalunga esiqabetho senhlala amafini, inhlala amafini nansi ya. Iyona inhlala amafini. Amalunga esiza nethemba foundation ngithatha leli thuba angizoba mude kakhulu kodwa uNkulunkulu usifundisile uyasho ukuthi sibusisiwe isandla esidedelayo kunesemukelayo. Namhlanje nasi uthi uNkulunkulu babusisiwe abanesihawu ngokuba bawuhawukela nabo ngelinye ilanga. Amen. Siza nethemba foundation nesiqabetho senhlala amafini sibuyisela no sizothi inkunzi isematholeni ibambe ngakho lokho sizokwenza kube kunikeze kube upetroli wokufunda usuku nosuku umzuzu nomzuzu uzizwe unethemba uzazi ukuthi ungubani. Sizosho njalo nje. Sithunywe uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha inhlala amafini nantu unyazi lwezulu. Isiqabetho senhlala amafini okunye samagugu aso ubuntu senza into sithunywe ukuzokwenza umsebenzi wobuntu ngoba singabantu ebantwini. Nkosi busise nikuzwile. Njengamanje ngicabanga ukuthi sesodlulela ekuvezeni lokhu esikuzelela ekhaya bese sinikezela kubafundi. Emva kwalokho sizoba ne-SGB izosibongela bese kusivalela uprincipal. So bengisacela ukuthi kube khona ozosikwazi ukuthi asisize sikwazi ukunikezela to abafundi labo esizobanikeza. Ngiyacela ukuthi ukuhlonipha isithunzi seingane zanamhlanje so inikeza ingane bese nomzali abe khona eduze kwakhona. La kade sithenga khona i-uniform zonke lezi zinto esizilethile namhlanje bathe cela ukuthi niwagcine ama packages lawa
so that umntwana just in case ingamneli into ukwazi ukufika kuzovela ukuthi ivela kwi-organization because sisebenzisane nabo kahle so that bazokwazi ukuthi ivela kuthina njengoba nje zikanjeyana ipack nepack negama lomntwana nesikole akusona so ngiyacela ukuthi whatever ekhona nigcine abazali basigcinele khona kuhlale kukhona unless ufuna umntwana kuyamlingana ke then usungakulahla ke so bengizocela ukuthi siqhubeke sobabiza ngelist nje ebese sebanikezela kodwa ngicela ukuthi mase bekutholile mhlambe kube khona indlela abangakwazi ukuthi bahlale ngayo labo abahleli khona ngakhona konke ngiyabonga no sizobabiza la mntwana eze athathe siyabonga Sicela also send a vote of thanks, which is a member of the SGB. Umama from the SGB uzoza asibongele bese siyavala kuphela kwanamhlanje. Ngiyabonga. Sengiqedile njengoba sengisho njalo. Yabo njengoba sengisho njalo. Sengiqedile. Siphakama nokubonga kakhulu. Siyabonga izandla idlula ikhanda. Sibonile namhlanje ukuthi sisithatha kancane kanti sibakhulu. Uma ngabe ngafika abantu abasuka phezulu basibone nathi siphansi baphenye emenweni babuka ukuthi khona inhlaselo okozayo. Okokuqala ngibongela abantwana kakhulu. Enikwenzile akuncane kukhulu ngoba ukuvuka komntwana ezesikoleni siphuma emakhaya angafana ahlukahlukene. Uyambona omunye usifakile isicathulo somunye sikhamisile. Usephelelwa yithemba njalo. Sekwehlile kuyena ukuzethemba ngoba esakhe isicathulo asikho right. Iuniform idabukile. Qambe uyangena eklasini ukwenza uyithemba akusekho. Ongaka ukuthi ngisho ekufundeni ugcina lo mntwana esesalele emuva. Uma ngakhona abantu abanjena bazi ukuthi libunjwa semaphupho. Mhlambe isizwe sikaZulu singasimama. Akwandile ukuthi kube khona ukuthi ake sihambe siyobheka emphakathini ukuthi kwenzekani.
Umuntu nomuntu kulesikhathi uyicabangela yena. Lo akahlangani naye kuphela nje uzibuka yena ukuthi ngini. Unyazi lwezulu sengathi nganiphi isibusise esinde. Siniphe impilo ende, siniphe inhliziyo zokubekezela. Bakhulumisa umama onenyembezi. Ngoba lokho enikwenzayo akukuncane ngempela. Abantwana bakule sikole bahlukahlukene, abafani. Siyabonga nje lokho enikucaphunile. Kukhulu kuthina ngoba ngomsombuluko hayi injabulo ezobe ichaza lana izobe isho phezulu. Bese ngithi kunina abangani. 1 kwaShangase. Ukuthi bantu bami ngelinye ilanga nathi siyothola. Njoba sithi nje siwumndeni owodwa. Singabe sesiphuma la sitho bani batholile mina ngitholanga. Asifani nganizama ngithi siyazi. Yes, kunjalo ngelinye ilanga ithini ukujabula kuyashintshana. Ngiyabonga kakhulu. Shemba nibusise. Ngiphinde nginibingelele osukwini lanamhlanje. Sebekhulumile ozakwethu sesibonile okwenzekile. Sibonga kakhulu kubantwana bonyazi. Sesizwile ukuthi isizane ethemba foundation isuka kuphi khona. Nisiqala okay. Sifisa nje ukubonga okukhulu noNkulunkulu owahlela ngakuthina wasilandela uMr Mageba le eGoli eGwilini wazosebenzela la sikhona ngoba ubukumbone abuke adabuke lento akayazi Nkosi yami inzima. Sibonga kakhulu ube usizo olukhulu kuthina kubantwana njengoba uAnti kade sesho baphuma emndenini ehlukahlukene. Sibona izinto engafani insuku zonke. Kodwa sifisa ukubonga kakhulu kubazali balomphakathi esisebenzela kuwona. Izingane zabo bayifundisile ngoba ngisho kungathiwa enye iswele kangakanani ayikaze saba necala esilithethayo lokuthi zihlekene noma zicwasene. Sibonga kakhulu kubazali baqhubeke nje abantwana babo bakhulise ngaleyo ndlela. Siphinde futhi sibonge amaphakethe enu lapho nithathe khona engathi kunganda. Kade sengizwa nje omunye umzali athi nje ibudget yami ayike iyalunga manje icathulo sezikhona. Siyabonga nje kakhulu kuzowenza nje umehluko omkhulu. Asinawo amaningi. Sibongela nabangani bethu laba balapha emumva esesicishe sabagodukisa kanti nabo baphathelwe something. 1 kwaShangase. 1 emakhaya besi-10 nizophuma ngo-10 akusewona u-10 nisho ukuthi omalume no-anti abebezivakashela basenze saphuma ngo-11 kwangabe kasaba u-10 kodwa sinethemba ngoba bakhona abanye babazali bazonifakazela ukuthi hayi beningadlali endleleni. Siyabonga kakhulu. Ngizocela i-team yami yonke le ekade isivakashele abebesishuthela bebe kanye nathi sicela beze la etafuleni lami. Sifisa ukubathatha isithombe nje ukuze siyobakhumbula nangelinye ilanga ukuthi sake sahanjelwa abantu ababezosikhipha osizini. Siyafisa nje ukuthi sibe nesithombe sabo beze behlale la ngenkathi beseza la kodwa ngingamudli indawo uprogram director wami. Abazali ngenkathi abantu bami beza ngala abazali ngizocela bona bebe behamba uMr Mthethwa
uzobe ephuma nezingane ngoba isithombe sethu sifuna sibe clean, sibe nalabo abantu bethu laba abasivakashele kuphela. Ngiyabonga. nalento obeka nayo yonke into cha umuntu bese nesikhathi ke efikile akusekho uxolisa okuningi sixhumanile noShenge wathi angixolise cha ngaxolisa ukuthi sekudilekile yakhulaza ubazala kade befikile kothisha omkhulu kade lokho balabazisa ke basusa noshukela but isenzela nje la ukuthi iba holding room le our special event ilapha phansi ke sibe ne briefing ukuze sazane singadibani sesidibana lapha ngokuthi awukakho nobani hayi wavele nje angazi nami kodwa kwabakuhle abakwenza kodwa obani hayi kodwa kwabakuhle abakwenza ngibazi kodwa udobani yenzela into efana le ukuthi sicela sibe ne briefing but ke i briefing yethu izoba brief nje socela umhlolo uzofika semukele nje lapha ekhaya umhlolo uThuso kuyena ophethela endaweni kaMshazafu uzofika semukele ebese emva kwakhe sicela uthisha omkhulu asethulele SGB mhlambe neSMT yakhe mayikhona la ngaphakathi mhlambe emva kwakhe ebese ngiya brainstorm nje ebese sithola nje nathi sizozethula ukuthi singobani ngizothula nami abesiqabetho ngapha uqalo wathula abasiza nethemba ebese uma eqeda bese ngidedela yena sinike nje iprogram
yamhlanje izohamba kanjani le mfishane ukuthi what is going to transpire uma sesilapha phakathi. Fortunately bengekho emhlanje nokuqala kodwa la eniqale khona bengekho kodwa sazivumelene ngeprogram ukuthi izohamba kanjani. Cishe kuzoba kanjalo. So bese siyehla ke sezansi angidedele umhloli. Ngibonga uphuma yobisile ngibangqangqashe ngibingelele indlunkulu ekhona phakathi kwethu Khosi bakithi kwaZulu. Ngibingelele nethimba lonke elikhona namhlanje la ekhaya laseThemba Lethu eNanda kwesikamafukuzela njengezulu uJohn Langalibalele Dube. Niphakathi kwesikole saseThemba Lethu endaweni ebizwa ukuthi kaMshazafe. Siyanamukela kakhulu egameni lomnyango wezemfundo. Sizwile ukuthi kukhona ivakashi ezizofika namhlanje zizosibona njengomndeni waseThemba Lethu. Bese ke silindile singangani nizoibonela nisixolele ngesimo sendawo nangeparking. Niyabona indlela isikole esakheke ngayo kodwa esisibani salendawo ebizwa ukuthi ikaMshazafe. Kwakuthiwa ikaMshazafe ngoba umuntu wayeshawa khona angayekwe phila aze afe. Kwakuyikhathi ke lezi ezazi no Dlambedlu kuyisimo esasinzima kakhulu kakhulukazi kulomphakathi wala kwasekugcine sekuthiwa ake kwakhiwe ispace anyane esatholakala esincane sokwakhiwa kwamaklasi awu6 kwakuwukuthi ake sifake ilight ezosubstitute impi nezikhali nokufa kwabantu kodwa kube khona ukukhanya ukuze umphakathi wakithi ukhanyiseleke. Esinye sezikole ezintulayo siyabonga kakhulu ukuthi kube khona abathintekayo nababonile base bebona ukuthi abeze bazophosa bangase bakuphose okuzowenza kakhulu umahluko phakathi komndeni waseThemba Lethu. Ngithi angibonge kakhulu ngingakhulumi ngeqe kakhulu uthisha omkhulu usezokhuluma. Ngiyayibongela kakhulu njengomhloli wesingi saseNanda Central. Nginezikole eziwu30 and this is one of my schools. Thank you very much. Ngiyabonga kakhulu. Asibonge umhloli wethu sesemvele kahle kakhulu siyajabula kakhulu. Usho umkhulu aphefumule nje. Sasifile ithimba lakhe. Sanibonani. Ngicela ukubingelela nje kuqala uDr Mahaye ephakathi kwethu namuhla. Ngibingelela umhloli wethu uReverend Thusi. Ngibingelela indlunkulu, ngibingelele nje ithimba lonke elisivakashele namhlanje. Ukuthi angiyena kumuntu wamazwi amade kodwa indlela esijabule ngayo namhlanje selokhu nje saqala siprepare lolu suku kunoma eMdlamini okuyena obekade lokho elayeza kanye nethimba kanye noBaba Mahaye nje usenzela umsebenzi omuhle kakhulu. So nje sijabule njengoba umhloli eseshilo nje ukuthi isikole sethu esinye sezikole ezihlwempu. So usizo nje oluqhamukayo noma ngabe luncane noma ngabe lukhulu siyalithokozela kakhulu ngoba nendawo esikuyona ngiyacabanga ukuthi nane niyibonile manje ngabe niqhamuka ngezimoto ukuthi hayi kuyindawo esantula kakhulu. So nesikole sethu ke njengoba sikuleyo ndawo entulayo naso siyantula kanjalo. Kodwa ke ngokuvakashelwa abantu abafana nani siyacabanga futhi siyathemba ngoba sinalo ithemba noma kungekho sinakho kodwa siyazama lokho okuncane sikuzamayo. So uma sesikwazi ukuvakashelwa abantu abaphezulu kangaka abafana nani sinethemba elikhulu ukuthi isikole sethu sogcina sifana nezinye izikole sinakho konke esikufisayo njengoba nibona nje nakulendle esihleli kuyona
sithi siyazama siqala okuyi-library ngoba phela imitapo yolwazi iyona ebalulekile ey'koleni iy'ngane zikwazi ukufunda iy'ncwadi ikakhulukazi kunanenkinga vele ye-reading ukuthi iy'ngane ayikwazi ukufunda. So nje kuyasithokozisa, siyathobeka kakhulu ukubona sivakashelwa ileli thimba namhlanje. I-SGB-ke yethu bakhona abawu-2, uMesisi Mkhizelo u-SGB chairperson wethu, bese kuba isekela lakhe leli uMiss Gwala u-deputy chair, bese kuba khona u-treasurer ukuthi ula ngaphandle but uSkhontasabhizi nayo uMiss Mjali, ibona-ke abakwazile ukufika namhlanje, abanye babambeke ematohweni. Bese kuba uMesisi Mnguni loyana ongenayo u-DH wase-Intersin, bese kuba uMiss Ngubane u-DH wase-foundation phase osibambele laphaya e-foundation phase. Mina-ke nguMrs Khuzwayo, ibamba likathisha omkhulu. Thank you very much. Sengiyabona ukuthi ngaphambi ngidedela usoka lesa-ke ngaphambi ngidedela usoka lesa ngoba mem uyena bexhumana kakhulu nomem Dlamini uShenge. Mina ngafika nje ngafika ngabheka ngafica ungekho abakhona izinto engishiyayo. Abona angifuni ngoba siyarekhoda ngenze nje iphutha kodwa phela ezansi kuzocaca ingalahleki. Uyabona bese libonga thina bese sibabakhulu thina kade nathi sithonyiwe kahle hle iyenzeka ukuthi uthonyiwe nembongolo yacabanga ukuthi nawe ibithwele uJesu yacabanga ukuthi mayiphinde iqhamuka isihamba yodwa kuzothiwa uyingcwele. Manje akufuni ilahleke leyo nto ngoba ibaleke kabi angithi bafowethu ngobathi lapha sithonywe unyazi, sithonywe ibandla, singabantu bebandla. Yebo singama organization operator ngokwemandate yani yebandla phakathi ebandleni. Oso bese thola lawo sibonga abanye bangazi ukuthi ngiphethe education umhloli. Cha ngizile ngalesiqoko sami sokuphatha ihhovisi kaMSC. Size ngokuthunywa ezulwini ukuthi sizohamba sizokwenza lo msebenzi sithonyiwe. Manje kugcese lokho kuphakamiswa thina, phakamiswa thina. Bangifuni lahleka cha njoba silapha basengishilo sithonywe ezulwini. Sizengane zebandla. Organization siza neThemba Foundation operator ebuhleni ngimchazela uprincipal efika ngimchazela nomhloli operator ebuhleni ngaphansi kwebandla lamaNazaretha. Bese ba isiqabetho senhlala amafini critical thinkers ebandleni lethu kunama critical organization operator ngaphakathi ebizwa ngama critical thinkers ebuka nje izinto critical dialectical ebheka izinto ngendlela yokuthi sikwazi ukuthi contextually locate kahle ukuthi ke inkolo yethu isukaphi. Angifuna ukukhuluma kakhulu. Ngizocela ukuthi ngethule abesiqabetho. Sihamba nomuntu omdala la ngeke ngamshayela la ngithi yazi ngithi manje ngifune ukuthi ngizama ukukuthuma umuntu omdala. Udokotela uKhuzwayo waye ngaphansi kwakho ngoba phela waye uthisha usazwa retire ke. Sesamsebenzisa nathi esontweni sokuma dokotela Mnguni. Uyilunga ke le executive yesiqabetho. Bese kuba nomama wakwaMpanza wabe segana kaNtombela. Uyilunga le executive yesiqabetho yena kusuka eMpangeni sokuma mama. Eduze wakhe kuno dadewethu uAyanda wakwacela nawe ilunga le executive usuka Stenga ke sokuma macela nje kwaZulu ekhaya kini umntwana kuthiwa hebe usuthu sokusho laba uhebo laba wathi uma uzoqhamuka isilo uzabantu abaalethe ebese ethi usuthu kodwa usekuzoqhamuka uhebe ngcono usithi usuthu wakwadludla uzoqhamuka uhebe kwasekuthiwa hebe lesaga sisuka lapha sisuka ngalapha.
izinto ezibalekile ngoba ngithi siqoqa le nje thina awuyikhuluma into nje kwesikhathi uyikhuluma emoyeni uyilocate isipiritisha yabo ngibachazeke kosheke ngoba ngabukhosi bakwaZulu abukho ndaba ezitha ukuba umnyamana akuthanga lapho ulundu lumahlehle kodwa amahlekehle nje kwase kungene abelumbi noma abelungu behambisana nabakayibhebhu bezocoboshisa zonke izikhulu zakwaZulu nase isiluqobo bezosibulala isilucetshwayo basihlabe ethangeni wakwazi ukufika umnyamana wasivekela wasihudula sesihlabeke senjalo sayaqashiswa le ebaqolosini kodwa ukuthi sebaqolosini sho ngoba wathi soxoxa umkaba yesona ekhulu kakhulu lapha kwaZulu abantu abaningi kwaZulu bafa ngeplot kaMkabayi cetshwa afu wamxosha wathi ayihamba oqulusa le wamxosha emzini wakho lapha kwamanekwane wamxosha wazomfaka le ko-friend kwasethiwa ke sebaqulusa awuhambe yoqulusa lapha ngoba usuyindoda ngokwakho ngoba naye wayeney'nduna zakhe ezimbhenqisayo uma eyempini umkabayi esikhulu umkabayi ngiyedlula nje ngehlombe babuthusi ngoba kwesikhathi sazi thina okwaphesheya o-French Revolution okwasekhaya sikwazi ngicela ukudedela-ke soka lesi Shane. Ngiyabonga Dokotela Mahayi umhloli ngiyathobeka thisha omkhulu iSGB yonke othisha abakhona ozakwethu abakhona kusiqabetho ozakwethu abakhona kwisizana ethemba ozakwethu abakhona kwibonana streaming ozakwethu abakhona kwindaba enkulu media nayisuka le eGoli ngiyathobeka kakhulu siyabonga udokotela usechaze kabanzi njoba silapha ke size ngokuthunywa inkosi enkulu yamaNazaretha unyazi lwezulu lo msebenzi njoba ikhonela ukuthi ibhekelela abantu ngokukamoya nangokwenyama njoba sikhona nje iningi lethu njoba sila sushila umsebenzi asinikeze yona eminye ephezulu njoba nje umhlole lapha no dokotela belapha umusa kaNkuluNkulu siyathobeka nje kakhulu ozakwethu ke ngihamba nabo kwisizana ethemba ngihamba no Mrs Zuza oyilunga le board yesizana ethemba kube khona uSisi uZabelo Hlabisa oyiboard member yesizana ethemba kube khona uMrs Ndlela oyilunga kuma-volunteer ethu kwisizana ethemba bese kuba kuqala okuhle Thelezi nayo oyi-board member siyathobeka nje kakhulu ukuba sinikezwe ithuba elifana naleli lokuthi inkosi ikwazi ukudlulisela kubantu bayo usizo kulabo abalidingayo siyathobeka nje kakhulu xhumane kahle kakhulu noma Mdlamini noma mhlawumbe bengethemba ukuthi mawukhuluma nomuntu ungamazi uyitshela ukuthi hayi mhlawumbe uyayikhulumela nje mase kufanele ukudeliver akusadeliver futhi ke namhlanje ke njoba ikhathi beyilokhu zishoshela ngabonakala isikhathi bese sibekile sigcine sedlula sicela ukuxolisa kakhulu kube isimo nje semvula kakhulu lapha kade sikhona zibonakala emanqineni ukuthi la kade zikhona zinjani zisuka kuphi sicela nje ukuxolisa kakhulu siyabonga leli thuba elisipha lona lokuba sikwazi ukufeza lo msebenzi esiwuthunyiwe inkosi yamaNazaretha unyazi ngiyabonga kakhulu ku program ngizocela ukuthi ngidlulisele ku dadewethu uZabelo kuyena ube sibambele
uhlelo lwanamuhla i-women empowerment. Yabona nje nala esikoleni women empowerment sikushayela izandla lokho. Ukuthi angazi kahle uhlelo lukanjani ezansi, but uma kuwukuthi khona nabazali abakhona nama-students, I'm not sure ukuthi kuzoza labo esobanikezela ama-parcels or kuzoba yilabo kuphela. Okay, no, it's fine. Ama-parcels ethu abhaliwe amagama per student. So besicela ukuthi mangabe sesibanikezela umzali eze nomntwana wakhe, because thombe esifisa ukuthi siyithathe, kodwa sihlonipha-ke isidima sey'ngane, sicela ukuthi zingavezi ubuso. Sinendlela esiphathatha ngazo iy'thombe uma besime phambili, kodwa sokwazi ukuthi nisize ngezansi. So nje solandela i-order esobe sisizana nabo, bese u-Dr. Mahaya nobhuti Qalokuhle bazosisiza nge-handover of the uniform esinayo. So ngicabanga ukuthi lokho kusimple kanjalo. Ngiyabonga. Bona baqhamba isiteshi mhlambe kodwa siyazi khasenyanga izulu bathi evamise ukukhuluma ngento yendaba enkulu. Uma ifika ke Rebecca umfundisi ufika inyanga izulu ekhaya kithi abekho-ke abafundisi bancane. Okhona umfundisi uMadlala, umfundisi uMadlala omdala, ngazi umfundisi ubani noma umfundisi umwelase yena, babe bancane. Manje kufanele kuthunywe kukalwe abantu abazoba zigxobo ukuthi sethi inyanga ethu yayivamise lokusho, hayi abaze ebandleni bayazi yayivamise yonke nabafundisi bonke nabashumeli ithi nonke hayi ngabafundisi nonke hambani wenza umsebenzi kaShembe. Kuthiwa mase inikwa-ke inkomo ey'thile ihlatshiswa, hayi sithi khona enye ingahlatshwa inkomo igama layo undaba enkulu siyoluswa yilaba abafundisi ikhombathile sakhula selusa leyo nkomo. Ingakho ngithi indaba enkulu-ke associate kanjalo nami. Zabuye zanda-ke inkomo ekhaya ngoba nengudla yabe yalethe eziwu-16 shene ingudla. Inyanga izulu izolobola udadewethu owagana not kwaShembe ngqo, wagana kwaNyantumba khona baberana amabhizinisi kababa kusuka ePhakameni baseMozambique. Abantu basembuze bafika kudala la kufika la bafika ngomqalo wendlela ibona babenza agriculture, abantu babeqhamuka ngaphandle bashintshe nayibongo-ke bayibize ngosithole nondlovu. So-ke ngaba nawo lowo nhlanhla kulose inkomo sasezulwini. Usuka waba-operational-ke uZabelo. Mina ngifuna into ethi masifika lapha ezansi, ubani ozokhuluma, ubani ozovula ngomthandazo, ubani ozokwenza ukuthi, ubani ozokwenza ukuthi. Siyasuka lapho umuntu seyazi irole yakhe, sengafika ezansi i-briefing empeleni ilokho. Sazi ukuthi ubani wenzani bona uma kukhona. Uma ngekho mina ngizoba manual ngokushesha ngithi ubani ukwenza ukuthi bazokwenza kuphela kanjani.
Sasithe encwadini +9 abanye bafike ngawo +9 ngicela ngidlulise okukhulu ukuxolisa kodwa ngiyacabanga ukuthi njengamanje nje noma ngabe bese sithe ukufika ibala kodwa njengamanje yabona sesibuyile nje sekumnandi kakhulu so ngibingelela ubaba udokotela uMahaye ngibingelela umhloli wethu uReverend Thusi ngibingelele ithimba thank you ngibingelele ithimba elivela kaSizane Themba ngibingelele isiqabetho ngibingelele othisho zakwethu bebonke lana ngibingelele iSGB bese ngibingelela nabafundi abazothola izipho ngibingelele noNyazi in his absentia thank you very much siyabonga kakhulu sibonga nje ukubekezela sibonga ukukhethwa sike sathi masixoxa nobaba uMahaye wathi iprogram abayiqalayo le iback to school sithina nje singabanye bezikole zokuqala abaqala nabo le program so siyabonga kakhulu ngalokho siyathemba ukuthi uNyazi luzoloku lusikhumbulile nje mayiqhubeka le program njengoba luqale nathi sizoqhubeka nalo ngeke sisahlukana sizomlandela ngenkani noma nithi ngiyashiya so siyabonga kakhulu thank you Ngiyabonga kakhulu thisha mkhulu ngicela ukuthi sale sidlulela umuntu omkhulu ozokwazi ukuthi asichazele ukuthi kungani sila ekhaya angithonke safisa ukuba udokotela sebeyizinto ezinkulu sijabulise nabazali siphinde sijabulise nathi so umuntu engizomlanda manje ngimceleze ngaphambili uzosichazela uDr. Mahaye okuyisiqabetho uzobe eselandelana nobhuqalo obuhle Buthelezi azobe sesiza ngehandover nalezulu seliyana Esiwayo awe uphakame awubasingisile uzane nesendisa abangena bejabula awubafuma uzane nesendisa angizokuchitha isikhathi sikubingeleliwe ngibingelelwa umhloli ubaba uThusi sinawo la othunywa umnyango wezemfundo thisha omkhulu SMT yakhe abazali amalunga eSizane Themba Foundation namalunga esiqabetho critical thinkers ngosingabo sanibonani batha bami niyaphila hayi phela ngikabakaba right empilweni ngoba ke sesishilo-ke kusuka kwethu lapha azochitha isikhathi inhloso yethu ukuza lapha okokuqala thina sifunyiwe ezulwini ebuhleni batabami nomzi omkhulu kaNkulunkulu ngale emhleni okusayisebuhleni khona unyazi lwezulu umnikazi nomholi webandla elikhulu lamaNazaretha elinamalunga amaNazaretha ngaphezulu kwa-12.5 million igcwele umhlaba wonke nakweminye imihlaba leli izwe lonke ngakho-ke sithunyiwe lapho ukuba sizo-uniform inhloso yethu leyo ukuza kwethu la ayikho futhi enye wathi siyafisa ukusho ukuthi indaba enkulu esihamba ngayo kahlehle indaba yokuthi ngelinye ilanga ngoba sezoqala umashi nje umhlaka wami
uNkulunkulu wayikhumbula iAfrika. uNkulunkulu wayikhumbula iNingizimu Afrika. ENingizimu Afrika uNkulunkulu wakhumbula le ndawo esikuyona lapho kufisenayo. Yakhunjula le ndawo ebaphakadeni kuhle ngoba ukhona umhloli wethu futhi umfundisi. Uyazi ukuthi uma ukhuluma ngobuNazaretha, ubuNazaretha ngeke ublocate to a particular tribe or to a particular nation. Ngoba ubuNazaretha obasezulwini. Uyazi ukuthi ihlazana uNkulunkulu naye hamba nabo usekelwa umhlaba. Uma esakha umuntu wathi asakha umuntu umfanekiso wethu. Uma sibuka lithisha yebandla lawo mazwi ayemfaka noShembe lapho. Ngoba uma lapha eThekwini ulwandle selugubuzela abantu sehluleke lonke uhlobo labantu ngabacabanga ulwandle sekuhluleka izazi kwahlula lonke uhlobo lokuchwephesha kwalanda ochwephesha kwalanda onjiniya kwalanda lonke uhlobo lososcience kwathi ekugcineni awu ngoba uShembe uthele emumva okwembumba kwathi ekugcineni kwathiwa khona uhlanyo lukhona lapha eNanda luthi luwumprofeti okene lilande kuthiwa yafika indlahlathi kaMayekisi yakhuluma nalo ulwandle yalukhomba ngenduku yalo eTusi yathi thina sinobaba hlazane sisekela ina umhlaba asishongo ndona lilande ogcina la hlehla lwabe seliyahlela ulwandle lwaze lapho lukhona kuzobe namhlanje mayibonga inkosi. Uma sebebuza belungu ukuthi ngoba kwa ekhonjweni ngeibhamu ukuthi uthina uma uthi nani nobaba usetha nifundanga yini imbhalo ukuthi uNkulunkulu hlazane esekela umhlaba wathini. Manje lethi siyasikhumbuza ngoba noJesu wayenayo into yokubabuza abantu ababuza imbhalo abuze zona izazi zababhali nabafariste ezazizona ziyazi ziphethe amabhuku abakhulu zinolwazi abesethi anifundanga yini imibhalo. Manje ke nina niseduze kulapha nje ebuhleni uyazi uJohani naye wabathuma abafundi bakhe nekhumbula wathi bayobheka ukuthi lona okuthi usefikile uyena nomesiye obezokuza na. uJesu akaphendulanga wathi impuputhe ziyabona nezimungulu ziya hambani imtshele nikubonile uJohani. Nathi ke sihamba ngaleyo ndaba enkulu indaba esadidi izazi kodwa ke namhlanje sitheke sikhumbule lesi sikole nama ngazi sikhumbula wangibuza umhloli sikhethwe ngoba sinjani lesi ngoba angendlela ajabule ngayo ukuthi ikhethwe sona akaza ngathi nakazi ngathi nama ngazi nami ngizwe ngoshenge nami naye kusho ukuthi umoya kaNkulunkulu ngizomdedela kakhulumeke emva kwami kodwa nje inhloso yethu ukuba sodlusa uthando lesikole principal usekhulumile kakhulu akandanga kakhulu angazike nayo ke inselelo esho uthisha omkhulu nami sengoshe ekhulwini zami ngoba nami ngumfana nami mhloli mase ngilapha nami ngingane yakhona uthi nje usehamba nathi singaphinde sibakhohlwe angazike nami sengidlulisa ukuthi ba nangu doda kuzwa ukhona umuntu omdala uthi nazo ke indaba zenkulu kodwa nje inhloso leyo sibonga kakhulu sibonga umokeleka nala ekhaya sibonga nje isikole esikhaya indlela esiklini ngayo ngendlela esiphethwe ngayo uthi omkhulu shomkhulu isikole siphathwa kanje la siphethwe imbokodo siphethe kahle isikole ngabona ngisho ngifika lapho ungekho afika othisha aba right emaklasini kufundwa ku right awungezwa negama ebithwa siphethwe uprincipal o right kabi umbona hlazana afika athi awu aze ngimuzwe ukuthi uthisha ekhuluma kahle ngothisha omkhulu ngazi ukuthi umthisha omkhulu vethu awusuka khuluma nje kahle ngiyabonga kakhulu angidlulise intambo ngoba ngifuna ize kunethwe imvula kodwa akithi imvula eba isibusiso sihamba nomntwana futhi lapha asibanga sasho umntwana waseNdlunkulu ukhona lapha phakathi kwethu ukuthi angibona useshonephi nange yanomntwana ngaze ngawuthola intshontsho kuthiwa sekuzothoya iKwaZulu la ngaze ngiyabonga sinomphathi ohlelo omhle naye bakwethu niyabona nofundisa izingane siyabonga. Ngicela nikunote ukuthi la sithenge khona
usazokhuluma after Mhlola ngithi? Uzokhuluma after. Okay. Ngicela nobaba uMhloli asilekelele to hand over. Yebo. Ngicela ukuchaza la ukuthi njengoba nibona ukuthi kuyi package, there's a name yomntwana for each packet and ama needs akhe. But ngicela ukuthi ningawalahli ama packets lawo. Just in case umntwana kungamneli noma khona okungahambanga kahle, nizokwazi ukuthi nikuphindisele eGem eThekwini. But kumele ukuthi niphathe kanje so that bezobona ukuthi nikuthathe from isiza nethemba nesiqabetho, ningakulahli. Siyacela nokuthi njengoba manje abantwana bazoza la bazoshutha, sinendlela esithanda ukuthi ke sigcine isithunzi sabo sivikelekile. Umntwana sokhipha something ukuze kuzobonakala ukuthi sudeliver umsebenzi. Umntwana uzokhipha kanje and then avale amehlo so that ubuso babo kungabonakali, just to protect them. And then mhlambe abazali mabeyifuna ukuyithathela ithombe bangase bayithathela bebodwa ngaphandle kwenhlangano thina esifike sizona. Yebo, ngiyabonga. Ngiyayizwa kanjalo. Hayi ukuthi Namhlanje sila eThembalethu Primary School as isiza nethemba foundation sithunywe ubaba uNyazi sebenzisana nesiqabetho
Siyabonga kakhulu nje ukuthi namhlanje into kade sizoyenza ibe impumelelo njengoba nibona nje ukuthi abazali bajabulile ney'ngane bajabulile kakhulu. Thina-ke esithunywe ukuthi senze umsebenzi ithina esijabulile kakhulu njengoba nje ngiphethe lana ngiphethe ngisho ama-colouring books for the kids. Yonke ingane ekhona la esikoleni got something, kodwa inhloso yethu bekuwukuthi sikwazi ukuthi sinikezele nge-uniform esikwazi ukuthi sidlulise ebantwaneni labo kade bedinga kakhulu. So inhloso yethu bekuwukuthi nje sisidlulise lowo msebenzi njengoba sithunywe ubaba uNyazi, which is a back to school project. Sijabule kakhulu ukuba la namhlanje. Siyabonga nje nakhulu indaba enkulu ukuthi sijoyine namhlanje ukuthi nibe nathi. Siyabonga ukusekela kwenu kakhulu ngaso sonke isikhathi sohlezi sikuthokozela. Ngiyathokoza. Siyabonga kakhulu lapha ethemba lethu ukuthi basemukele ukuthi sizokwenza umsebenzi uNyazi lweZulu wokubhekelela labo abahlomulile namhlanje. Siphakamisa-ke ukubonga nodumo enkosini enkulu uNyazi lweZulu ukuthi ibabhekelele labo abahlomulile namhlanje ngathi siyisikabetho nesiza nethemba. Ithemba-ke siliphethe uNyazi lweZulu okuyilona olusithumile namhlanje. Siphakamisa-ke udumo silibhekisa kuye uNkulunkulu wethu owushembe. Siyabonga kakhulu kubo bonke abakhona la, abazali nabantwana, umhloli nothisha abakhona lapha namhlanje. Siyathobeka nje kakhulu. Umsebenzi-ke uyaqhubeka ukuthi ushembe akwazi ukubhekelela labo bazohlomula. Siyacela nje ukuthi uNkulunkulu ahleze nathi njalo njengoba esithumile lo msebenzi ukuthi siwenze ngokuthembeka phambi kwakhe, sisabe yena ngekhathi zonke. Uthi-ke nalabo abanesifiso sokuthi bangaphosa ezivaneni ekushintsheni impilo zabanye, siyacela ukuthi bangasondela ekutheni umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke phambili. Siyabonga kakhulu. Asithathe ithuba sinibingelele. Sibingelela kakhulu indawo esikuyona, indawo yaseNanda kwaMshazafe. Sibingelele amakhosi akhelele indawo ekakhulukazi inkosi yamaqadi. Sibingelele induna amakhansela, sibingelele imeya yale ndawo, sibingelele ebese ngidlula sibingelela ezulwini. Siyoguqa phakathi ebuhleni ngoba seduze kwakhona, siyoguqa ezulwini ngoba silapha nje sithunywe uNyazi lweZulu siza nethemba foundation sekabetho sentalamafini Cricket. Silapha-ke emsebenzini omkhulu esiwuqalile ngokubambisana ngokuthunywa ezulwini njengoba sengishilo ukuba sambise izidingo lezo umphakathi wakithi ongayidinga, ikakhulukazi ngoba silapha esikoleni ithemba lethu primary school eNanda. Simukeleke kahle-ke, ukhona umnyango wezemfundo, kukhona abahloli, kukhona lonke uhlobo lama-stakeholders basimukela kahle kwabamnandi. Sesidlulisa nje ukubonga nokusho ukuthi indaba kaShembe indaba enkulu. Sibona abazali bejabule, abafundi bejabule njengoba sibona bethola i-uniform ukusuka phansi kuyofika phezulu. Inqwaba i-uniform futhi silethe lapha i-uniform eyiquality, silethe i-uniform yangempela esiyithenge esikoleni kwi-shop okuthiwa i-Gems, siyithenge kwa-Gems. Siyabonga-ke, siyacela ukuthi-ke ongenzeke adibane nale ngxoxo noma nalo msebenzi kuzo zonke iy'nhlobo zokuxhumana, ikakhulukazi esiteshini esikhulu noma kwi-media enkulu yebandla lethu lamaNazaretha okuthiwa indaba enkulu esibona umsebenzi omuhle wenzayo newenzela ibandla. Kasijabulisa-ke thina lokho ngoba nathi siyalithanda ibandla. Siyabonga ngindaba enkulu. Socela ukuthi ohlangana nalo msebenzi ayibuze ukuthi isiza nethemba nesiqabetho angaxhumana kanjani nayo, azame ukuthi sithole uxhaso oluningi ngoba uxhaso esitholayo nathi akulona olwethu ukuthi egameni loNyazi sidlulisele kubantu. Akukho thina okuzakithi kodwa ukuthi sidlulisele kubantu ukuze imisebenzi kaNkulunkulu ibonakale. Kodwa ikakhulu ukwazisa abantu ukuthi uShembe uNkulunkulu, uShembe ukhona, eAfrika yakhunjulwa ngoShembe. Lapho kwase kumnyama kungasazeki ukuthi kodwa uNkulunkulu bobuye bekhona nemhlabeni emva kokubethelwa kubuNkulunkulu uNkulunkulu besithathu okuJesu Kristu owabe sebethelwa kwaqedwa ngaye. Kodwa uNkulunkulu wabe wayikhumbula futhi iAfrika ngoba uyasho eBhayibhelini sengiyahamba ngiyanishiya noze ngibusa isizoza isigameni lenkosi kodwa sengiyezweni esempumalanga. Ingakho-ke uShembe-ke seqhuma lapha
futhi kuhle basizoqala no March ngoba umhla ka-10 March ilapho kwafika khona ubuNazarethe kula magquma lapha eAfrika, lapha eSouth Africa. Hayi ukuthi ubuNazarethe babufika baqala budala ubuNazarethe kusekela umhlaba. Sibonga kakhulu-ke, sibonga umsebenzi owenziwe isiza nethemba, isiqabetho na wonke amaKristu kodwa abekhona. Sithi abande ubuntu ebantwini. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, sekwenzekile konke. Sibonga kakhulu kuNyazi. Siyazi inhlanhla engaka esivelele ukuthi ibivelaphi inkosi yami. Sithi nangelinye ilanga siyakhuleka onyazini ukuthi luqhubeke lusikhumbule nje njalo ngoba siyisikole esihlwempu. Siyajabula kakhulu, asinawo amazwi okudlulisa ukubonga kwethu. Sibonga lokhu okungaphezulu. Ngiyathemba nabazali nabo besazoyibongela bajabule kakhulu, kanjalo nabantwana bethu bajabule kakhulu. Thina ke siwothisha nje, we are over the moon. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Sithi lo mqondo ofikele uNyazi ukuthi nathi sibalwe uqhubeke njalo. Siyabonga kakhulu. Thank you. Egameni lomnyango wezemfundo endaweni yaseNanda sidlulisa okukhulu ukubonga kulolu suku oluwezinye zeyinsuku la sithokoze khona nesikole saseThemba Lethu ukubona uNyazi luthumela ibandla ukuba lizonikela ngeuniform kubantwana abantulayo kulesi sikole saseThemba Lethu. Sisho sithi imfundo ayikwazi ukuphumelela uma kungekho ukubambisana phakathi komphakathi, amabandla kanye nomnyango wezemfundo. Kodwa uma sonke sisondela sibambisana, sishaya isixaxa, kuba khona impumelelo esiyibonayo namhlanje eyenza ukuthi abantwana kanye nomphakathi bakubone ukubambisana phakathi kwabantwana kanye phakathi komphakathi kanye nomnyango wezemfundo. Sibonga ke kakhulu ukuthi ibandla lakwaShembe libe namehlo okubona neindlebe zokulalela abantu abantulayo bese liyasondela luzokhipha isandla lunikele njengoba sibona lumnikelo obalulekile ozothatha indawo ende empilweni zalabo abantwana akade bethola imfaniswano namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuthi impilo zabo kusukela namhlanje sezizofana nabanye abantwana. Indlela abayobe begqoka ngayo uniform isiyobenza bangahluki kwezinye izingane, ngoba lokho kugcina sekwenza bahluke nasesimeni sokuphila abasiphila emakhaya uma bebonakala behlukile kwabanye. Siyabonga kakhulu umnyango wezemfundo. Sifisa sengathi lobu budlelwane obuqalile namhlanje bungaqhubeka njalo, mhlambe iminyaka yonke sibuqinise ukuze sikwazi ukuvala ikhala zabantu bakithi abantulayo. Siyalibonga kakhulu ibandla, siyalibonga kakhulu noNyazi, siyabonga kakhulu nezihambeli zethu zonke bezikhona namhlanje. Sithi sengathi uNkulunkulu ovama umusa angababusisa kanjalo nenkosi yasebuhleni. Sikhulekela ukuthi ibabusise, isibusise sonke. Siyabonga. Siyabingelela kakhulu, ngibingelela abazali, ngibingelela othisha, ngibingelela abantwana, ngibongelele isiqaketho. Siyabonga kakhulu siyi-SGB yesikole. Siyabonga kakhulu enikwenze kuthina nikwenze nakwabanye. Sibonga nje nokuthola injabulo le yenza ukuthi singabe sisaba nokulalelana. Sijabule kakhulu, siyabonga nathi sitholile, nathi sokhrayonisha, nathi sobhala. Siyabonga kakhulu, nihambe kahle. Siyabonga singabazali baseThemba Lethu engalifunda la ekhaya ngosizo nisize ngalo siliphe abantwana bethu uniform. Athi inkosi siyabonga babe uNyazi athi aqhubeka phambili aphinda sisiza ngokulandelayo. Siyabonga.